Ngingajabula uma ningangingcwaba ngesizotha. Ngikusho lokhu ngoba ngiyazi ukuthi nami ngizofa. Futhi ukufa kuyongigoba mhlazane kungithola. Umzimba wami uyohlukana nomoya. Niyocule amakholwa yokuthi siwuvuka mhlazane konke sekugoqwa. Kubo bonke ngabona ngowesonto umoya nize ningakhohlwa ukuxola. Kodwa ngiyazi nje ukuthi emva kwezinsuku niyongikhohlwa. Amanxeba neminjunju emva kwemizuzu nje konke kophola. Iminjunju iyophola ngohleko nangokuncokola. Abanomona bayozama ukungikhova ngenxa yokungizonda, kodwa uJesu wongilonda noma sengikubandayo angeke yena angiphoxa. Imisebenzi yami noma sengifile kodwa yona yophila. Izibusiso ngozithola ngenxa yokuhle emhlabeni ngokushiya. Kothi noma lapho inhlonipho sebengincisha igama lami beliphika, niyofakaza nina ngoba nangibona ngizama ngishawa zinkinga ngifuna lokuphila. Mndeni ningisize nithembe kuJesu noma senigqoka inzila. USathane uyonilinga athi usomandla unithwese bonke lobu bunzima. Kodwa ukuqina kokholo lwenu kuyokwazi yonke loo nto ukuyivika. Ningisize ningawakhohlwa lamagama mhlazane mina senginishiya. Ngiyabonga.